uthi glim glim, oh mthana wenzani, oh mthana wenzani, oh mthana wenzani. Hey, uthi glim glim, oh mthana wenzani, oh mthana wenzani, oh mthana wenzani. Oh, samu wenzani, oh, samu wenzani, oh, samu wenzani, oh, samu wenzani. Hey, excuse me, hey, ngapodla ngibhuwesi. Lapodla ibhuwesi. Lapodla ibhuwesi madoda, lapodla Nkosi yami. Oh, samu wenzani. Oh, samu wenzani. Oh, samu wenzani. Malume, umama wami uMazungu. Hawu, Shanozi. Uyaphila kodwa. Esizungwini esizungwini esikazungu. Sanibona madoda. Uhlekani? Yini ohlekayo? Sikhona amabutho kuhamba kanjani mfowethu? Ntando sawubona. Madoda, namhlanje asidlali ma games noma kuthiwa bas requester asidlali ma games. All about Spani today, guys. We need to reach the target. Sanibona lapha eCape Town, sanibulisa nana avile sanibona. Bayangichaza ubungani bakho neFirstborn. Siyabonga kakhulu. Ngani ngisho ngamani uyeke wechwapo. Ngamani uyeke chwapo. Yeah, guys, we have to reach the target. We are a bit behind on the target. Let me close laba one request ayo. Yeah. So naindaba madoda, we need to reach the target. Hey, hamba kahle mkhulu uyaphila. We need to reach the target. I need to reach my monthly targets and I'm a bit behind. So I'm here to ask for abantu that are going to help me reach the target. It comes with benefits. Yesithi mhlawumbe wena ke awufuna ukuthenga imoto, but uyamazi umuntu ofuna ukuthenga imoto. Uma umlethela kimi wa approve. Ngixabeza nje ngesamba sika 5,000. Wezwete ngibe nephutha ngirong. Yeah, guys, so bengisasho nje ukuthi if you happen to recommend a client, a potential client, uyilethela kimi, amna yokixabeza ngesamba nje sika 5,000. Nanokuthi I'm here to answer all questions about cars. Bonke abantu who wanna inquire about imoto, I'm here. I'm your guy. I'm here to answer all those kinds of questions. Kumele uhole malini ukuze ukwazi qualify imoto? I'm here. Mu self-employed uyayiseleka yini? I am here. Mungenayo license uyakwazi? Yes, I am here. So I'm taking questions right now. Mele ithini credit score yakho? Ngikhona. And ngicela kubuze potential people, guys. Ningabuzi into zokudlala. Nangu siphepha. Ngathi ushawa network kumfaka siphepha. Ushawa.
Kuze. Aphila mnewethu. Sikhona mfowethu singezwa wena. Hayi siphela isitofana ithini manje. Iyahlukana mfowethu u-employed wena noma u-self-employed. Employed plus Angizwa mfowethu. kokubili mfowethu. U-employed futhi u-self-employed. Ya uma u-employed iyaye ifune u610 kuyaphezulu. Kodwa uma u-self-employed uyisebenza iyaye ifune u640. Oh. So kuya ngokuthi wena ke ulithemba kangakanani igama lakho ufuna silisebenzise ngakuphi. Okay. Yeah, Ngengayitheka lapha nakho nje ukukubuka la ngikulandela. Khona engisakulungisa okay sengiqedile ngayitheka lapho wathi ngiyoyitheka Capitec ngayitheka. Uma ngicheke yami noma ngicheke yamama wakithi eyami ibithi average phaya ku credit score. Yamama wakithi ithi poor kanjani? Ekamawa kwakho ithi poor. Yeah. Hayi shuthi average. Shuthi lingcolile igama lakhe alilihle kakhulu. Malithi poor kusuke kushuthi unezikweleti angayikhokhi noma usanama areas akaba khona before cause lento le iveza lonke igama lakho. So asenze kanje ubudinga imoto njengamanje. Yeah. Okay. Thatha inamba yami lapha kwibhayo. Iphethe into yokubhala lapha phansi. No. Okay. Thana uma wehla njengamanje ungene kwibhayo yami kukhona inamba yami lapho ethi 0647092520. Uthathe ebese ungisendela ama documents akho. Zokucheckela mina na side if usiyakwazi ukuphuma neapproval. If siphuma nayo ngizokwazi ukutshela after i-hour nje ngikutshela no siyaphuma neapproval ozolanda imoto noma mele silungise kuphi. Oh, hayi kulungile mnewethu ngizokwenza kanjalo kodwa ke kuzoba ngale kwa12 ngoba umhlangano uzongena manje bese ke uzothatha 2 hours 2 to 3 hours then so kodwa uzobona ngami ngizosho ngithi hayi uSiphepho loke wakhuluma naye. Ubala mfowethu. So bonga kakhulu. Danke mfowethu. All right madoda siyabonga kakhulu. Bapha abanye abantu abafuna imoto madoda. I'm all about people who need cars. Bendicela undijongele nami. Ndijongela wonke umuntu welokhu njana wesikhulule. Thatha nje inamba yami kwibhayo mfowethu ebese ungisendela ama documents akho. Uma usebenza u-employed uzongisendela 3 months pay slip, 3 months bank statement, i-ID ne license. Even if you don't have a license ngiyakwazi ukukusiza. Yebo. There is a way to help you. Uma self-employed uyisebenza ngidinga 6 months bank statement, i-ID ne license. That's all. Hello Tulicious. How are you? Are you good, madam? Molo nokuphiwa sanibonana. Yeah. So the minimum amount okumele uyihole ukuze ukwazi ukuqualify imoto. Uma usebenza, unomlungu oqashile osebenza kuyi 7,000 kuyaphezulu. Lapho ke imoto iyaphuma. Below than that I can't help you. Angikwazi ukusiza uma uhola ngaphansi ka 7,000. Kumele uhole 7,000 kuyaphezulu. Then ngizokwazi ukukusiza lapho. And I am taking questions. Buzani imibuzo nichazeleke nisizeke nidayiseleke futhi nezimoto. Mava. So ngiyeza lapho eShepstone ngizokubona ngiphethe truck ngihambe ngebike. Angikho eShepstone kabi yami ngiseThekwini. So ubusithi malini installment ka 7 City Suzuki Ethica. Kuya ngobuhle begama lakho but siyayisithi 6.8.
6.8 sesinidonsa kancane ya uyakwazi ukukhokha installment monthly installment. But futhi enye into abaluleke kakhulu ukuthi akuyona imaster ukuthi usethe imonto bese uyikhokhela manje installment. You can pay after 3 months. You can pay after 3 months. So I'll spider mfowethu. You can put ukhona sikhona kunjani. Ya uyakwazi ukuthi ukhokhe after inyanga yesithathu uyithathile imoto. Sikhona kunjani la. But ke uma self-employed uyisebenza kumele uzame ukuthi uyifuqe mhlambe izifike entweni ethi ayilingane no 15,000 ngenyanga. Awusasho umsuna studio yazi ngaka ucinga ngaleli yalanga lutho ukuthola. Sasithenge isitulo. Ngoba kuzabula kukhathele. Bongalele engilalele isikakhulu. Sawubona Ntuthu. Molo bhuti. Credit score right to qualify. Kuya ngokuthi u-employed noma self-employed. Uma u-employed ke ngeke ngifuna u610. Athi uma u-self-employed ngeke ngifuna u640. Kodwa nje uma uno6 something awuyazi nhlanhla yomuntu ukuthi ingakanani. Walo 6 something nje letha ama documents ngi-applyela. Kambe uphatha inani mawufuna ukuzolanda imoto ngifuna ukufika nobhuti wami lapho. Ningafiki. Ngihlale nginenzela izinto ndibe. Yazi mina ngisuke ngiavoid lento yokuthi ufike uzohlala la usuku lonke only to find ukuthi uzodecline. Send ama documents ngikwenzele online. Ngikubize sengithi mina wozothatha imoto. That's very simple. Nokuthi uzoza la ulinde 2 hours bona approval sayithola ungayithola approval usuhlale 4 hours la. Ngakwazi ukukhokha after 3 months noba ndisebenzela umuntu. Musebenzela umuntu unawo no 3 months bank statement. Please share your number. On my bio, go to my bio. There is my number there, 064 709 2520. 064 709 2520. Yabo asike isidingo sokuthi uzela kimi. Uzozala kimi ngulindise 4 hours mina only to find ukuthi uzodecline. Yabo. Adikuthekela neplay futhi manje. Kudingeka ube namali nebank uma udinga imoto. Hayi ukuthi kumele ube nemali ebank, but monthly mele ngibone ebank lakho ukuthi uma usebenza uyahola 7,000 kuyaphezulu. Uma uyisebenza uyakwazi ukuhlanganisa imali engango 15,000 kuyaphezulu. Yabo, simple. Hayi ukuthi mele kube khona imali ekhona ebank. But makuvela lezo mali lezo. Okay but so ngicokola angikhulumi ku WhatsApp. Sikhulule angikhulumi ku WhatsApp because I get texted by a lot of people. Kodwa payslip akanayo. Uyayisebenza yini? Uma isebenza akasende 6 months bank statement ID ne license. Akusende khona manje ngizokwazi ukumsiza lapho. Yabo. Ku WhatsApp angikhulumi because baningi abantu abangitextayo bathatha ama chance. The only thing engi-attendayo ku WhatsApp ama documents. Mufe wathi hi, unfortunately I'm not gonna respond. Fika ufaka ama documents qali bese uthi hi. Lapho ngizobona ukuthi serious sokwazi ukukhuluma nawe. But uma uzothi hi manzini, hello, nkosi yami uyoyiphendula wena. Anguphenduli nje hi. Baningi abantu aba ukuba awunayo payslip uzokwenza njani? Uyayisebenza noma uyasebenza?
Are you self-employed or you are employed? Uma self-employed awuyidingi payslip. Uma nje uyisebenza, uyasebenza, uhola malini. Uma esebenza engenayo payslip kumele ahole from 15,000 kuya phezulu. Ngiyasebenza, malini eholayo? Kumele uhole from 15,000 kuya phezulu uma usebenza. Ungenayo payslip because ngizokwazi ukuthi ngikwenza self-employed. If unemployed, ngihola 6.5 baf. Unfortunately ngikwazi ukusiza from 7,000 kuya phezulu ngabe yami. Iyona nje inkinga esinayo. Ngikwazi ukusiza umuntu from 7,000 kuya phezulu. Mawuhola 7 kuya phezulu, iyiphi imoto ongayithola? Ziningi imoto ongayithola mfethu. Ungathola iQuid, ungathola iVitz, ungathola iGrand i10, ungathola yini? iPolo, eziningi imoto ongayithola. Ungathola iKia, ungathola iHonda Amaze, ungathola iDesire. There's a lot of things. Uyabuya silima siyapi? Wenzani? Wenzani? Ngeskomoro. Hayi khaye. Sengosuka man. Ngathi bathu i90. Impilo ngishayi. Yo. Manje ngitshela ngincinya man. Hey. Efathazi ngibone esikalini sengu 80. U80. Ehena. Ngibile ngijima insimbi ngiyayeka. Yo! Siyakuliphalisa. Hawu, ayikho into enjena. Ngisuke ku74 ngak80. Ngiyeka inangqondo. Installment esequity ship yakhulu 3.5 sindiso. 3.5 equity. Ya mahle. Uyahlupha lo. Efese ngilambile ndoda athi ngudla phela ngilambe kakhulu namhlanje. Unokwetha. Ufuna ukweqa? Kweqa uyaphi? Ngiyafuna isikindi segym. Aningikhola manje ngibuyele egym. Imoto engizoyikhokhela 2.5 ayikho. Imoto ongayithola echipile 3.5 equity. Noma iVitz. Esepolo sona sithini? Sithi 4,000, sithi 4.5. Ya 3.5 ungathola iVitz, ungathola equity. Sokhulile ke montweni, suze wazi nana ukuthi ukuthi nane Vitz ayithola 3.5. oh phela we did some applications band. Hawu mkhulu. Ya mabandi. Sawuhamba phela yazi ngilambe phela. Ayi kahle ngise eli phela kumele ngijumpise. Bathi yabo bakusase eli la bangisinakile khona. Sangene. Ngitshela. Izofika lembongolo le. Yakwa JC. Ngeke afile movies. Sexoxe. Abathe singahleka sixoshiwe. How? Ngathi with pleasure. Ngithatha laptop ngithi nje. Ngithi ngqala. Uma ngithi inkinga cha ishaya nje caca uma ufuna ukuyishaya ihosi ushaya Hayi yebo la kusebenza ilima la ushaya ihosi kodwa ushaya ikhwela hayi kukwa stupid like kukwazi idenge akekho ophilayo kuphila nje mina ngedwa ugula kwamanje ngisho amaphathi ayifuthi umphathi uwesi fethezwa ayimbatha hayi uwesi ngayithanda ukuthi energy yakhe yeah lo mfana angifunda naye duty lo ufama earphone wakwazama ukungisabisa ngamthembisa induku embi impilo izogadlaza mfana ngamthembisa induku embi waye EFF ehlala lapha eMegalo Shuthe ngibona ngathi ngumfana ompofu nje olele Ngizosenda manje bafu hayi wasende bafu wasende ukuphuthuma zalo akunankinga ngizobona ngawo nje seqonqongo othi ngifonele hayi ungifonela kanjani ngi-live manje nkabi yami ngaphela ufuna ukubuza kubuzelanga ngiphendule usenda ama documents WhatsApp hayi uthi ungifonele ngisase busy kwamanje
ngizokubloka shengezwe ngiyakubona uzama into engekho ngizokubloka shengizama ungifone ngiyomubloka ngiyakubona nje ubuthinta ifoni ufuna ukungifonela cabanga kancane cabanga kancane into le yashesha ukhathalo phela uyedelela ukuthi indelelo yakhe nesisiwaso ayinake hawu kanjani angedeleli mina yebo ngiphazamisa ivideo yamadlect wenzani userious uyachaza lapha mina ngiyamemeza yebo madleka uqinisile yebo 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 ubi usebambelele den hey Jackson udayisa imoto uyadayisa uzoyiqala phansi lo mfana ngikhona ngubuthelezi mama hayi lethana ama documents ngi-apply lethana ama documents ngi-apply please Phuthuman I need a docu Amzali we wanna party movie find ama airports wafayela ama airports umubi usufuna ungakhulunyiswa ungazophaphela igirls wena hayi ngomumo ufuna nje usivumele sikhulume akukho la ngadeliver khona kabuyami ngisho ngathi udlala eCape Town it's either uyalandwa or imoto yakhe umufuna sokudelivela la sokulanda eCape Town sikulethe la sikukhala ngisho flight wathani lona wow ayakazi yazi akukho la singadeliver ngimiyeke kanje eSouth Africa sideliver yonke indawo mufuna silethe lapha endlini yakho uvuke ugqoka ipijama umukele isikhikwele empedeni ngizokwenza lokho izobe iphethwe yimi ngiletha lapha ifike no full tank nakhona kuna additional cost price edwayo for delivery free molo mayizuzu yabo so nina lethana ama document yabona kodwa kusiyami le magnet vele idle nje ilokhu njana yami neclass vele ithatha ithi phaqa ngizo neclass senginkingi yeah si deliver yonke indawo madoda wahola nje 7,000 you qualified to get a car letha ama documents angifuna ngichaza kakhulu udayisani ke namhlanje ngidayisa imoto awungeke ngeyimoto ngengoma ethumela ingilozi wena letha ama documents apply imoto ayisomile izandla zami ihlale zomile nje kodwa vele funa imoto was letha ama documents you are self-employed you making 15,000 upwards monthly was letha ama documents hola 7,000 emsebenzini wakho was letha ama documents funa ukhokha installment esika 3.5 usanje letha ama documents ufuna ngikudelivele eKapa was letha ama documents awu suka angazi ukuthi njobe nisafunani kuzungu angazi njobe nisafunani kuzungu bakwethu so game serious 15 up yeah mfethu umuhola nje u7,000 uemployed unama payslip you need to earn 7,000 upwards self-employed wenza nje 15,000 kuya phezulu you qualified to get a car was mfethu ngizokuthinta madoza ngakujabulela ukusizwa wo inamba yami kuyibhayo inkabi yami thatha inamba yami uze was khuluma iqiniso kimi shuthi iPolo ngalithola ngo10k up yes you can get a Polo for 10k uqeda ukhokhe only 5,000 yibo wenzani lo woza
If you are self-employed, which documents should you bring? 6 months bank statement, ID and license. That's all. I'm a pay slip. Uma employed, you need 3 months pay slip, latest. 3 months bank statement, ID and license. Was Zungu, if uhola esandleni, mara uhola 12K a fortnight, ube uyi-deposit imali, muyithola, bayayifuna. Zungu, if uhola esandleni, mara uhola 12K a fortnight, ube uyi-deposit imali, njalo muyithola, bayayifuna i-pay slip. Hayi azizami, ngoba uyayideposita woza, let's 3 months bank statement, 6 months bank statement, ID ne-license. Akulethela kimi. I'm located in Durban Central here halfway ngase YMCA. Let's 6 months bank statement umuhola kanjalo hele esandleni bese ufaka imali. Manje usibiza kanje, awozani yini manje? Ngiyanibiza wozani. Hawu. Sokumele ngenze ngithini wozani? 6 months bank statement. Yeah, uma self-employed, 6 months bank statement. 6 months bank statement uma self-employed. Khuluma iqiniso kimi, ungayeki. Kazi yini bengekho ngizomosha lo video wena. Kusekuseni kabi manzini kuba ungasibiza kanje. Hayibo ukuyelana no. Hayibo uthi uyagiya nje. Ugiya muna esizathu. Ngaze ngikuze. La yafuye kuhlanya kwasani ngimtshela. Yenzeni mina uyami bafethu? Because ilona nanku omunye kusalelena nguvale nalona kusalelona kwenzala nani? Awush, ifrance konje umalini? 7,000 something. Installment ase France City 7,000 mabutho. 7,000 7.5. Kuya ngokuthi ke intsha kangakanani. Inamba yami kuyibhayo. Lethana ama documents. Ku wrong ukuthi angaboni nisha wodwa ama documents. Anifuni nje ukudayiselwa yimi imoto. Anifuni ukudeliverwa yimi. Wesiphathi udeliverwa yimi nosheng. Sikudelivela sobabili. Singama biological sikudelivela sobabili. Wenzani lapho ngemini ubiza abantu. Ni happy Jehova nibiyele. Siyabonga uJehova sibiyele. Asilethele nama customer singaze sixoshwe. Phela uJehova masibiyela kuphela. Engawaletha ama customer sizoxoshwa. Malini ilux sengwayo. Yini ilux manje? iJSC Lux or Super Lux usho in multi Lux. Letha ama documents. Inkinga ngakabona ama documents engena lapha phezulu. Omoda C5 Lux. Oh, I C5 329,000, which means installment sakhona 6.5 7,000 ilapho nje. Yeah, 6.5. 6.5 Lux, 6.5 omoda. Nginawo ama omoda. Thathi number yami kuyibhayo lethe document wena sikwenzele. Enye into emnandi ukuthi uma wena ungafuna ukuthenga imoto kodwa wazi umuntu ofuna ukuthenga imoto, ungamrefer la kimi. Umi approve ideal yakhe. Mina ngukugexabeza ngesamba sika 5,000. Samba sika 5. Uzungayeki ngibambe
Kuluma emahlebeni yami. Niku halfway lo ngakamashu rank. Yebo. Yabo lo halfway loyo. Yebo. 5k. Ya nginisamba sika 5000 mfowethu motho uletha umuntu la kimi ofuna imoto approve. Uyothola nje kimi 5000. Ngihola 8000 ngenyanga. Ngayithola installment sa 3000 without deposit. You can get sika 4000 khuphula kancane. Ukuzithola imoto right phela nawe ngabe usuthatha iquid. Ukuzithola imoto right asithi sika 4000. Uthola imoto right. Eyangihlanyisa nkosiyami. Hi Booty, how much is a JQ J5 in cash? J5 angiyazi yazi. Ngazi J7. Exa Jimboz. JQ J5 imalini kanje? Eh? 38. Yeah, okay. Yeah, iqala ku 380. Iqala ku 380. Mele uhole malini for your Romeo for installment. Installment sa Romeo is 6.8 to 7,000. 6.8 to 7,000. So nje wena umuzazi uthi uyasebenza nama payslip and you get paid above 10,000 was umuzazi uthi self employed you making 16,000 upwards monthly was si apply. Guys, yazi inkinga negcina ngokufuna information ngeningi but mase kumele nisenda ama documents anwasend. Bangaki abantu abathe siyeza bafu. Kodwa namanje angabona nje lot of documents. Yini ngawaletha ama documents masemele niwalethe. Khuluma iqiniso kimi. What do I need if I'm buying cash? You need to send the money. That's all. You need to send the money. You deposit the money, you get the car. Simple. Have a license and a proof of address. That's all, Mama Rankas. That's all. Nje ilokhu njana deposit. Edile. Ulanda imoto. Akukho nje okunye okufunayo. You need to send the card. Ngikusendela ilokhu njana la dealership. I-account number la dealership, deposit, ungisendela proof of payment. Simple. Ngiqale ngikwenzela i-quotation yemonto nazo zonke izinto ezizophuma nemoto. Bese usenda lo mali wena. Simple. If I earn 9 something, which 7-seater I can get. Chances are really slim to get a 7-seater if you earn 9 something. But umu earn 9 something nama pay slip, we can try and get mhlambe noma try ba singayizama na 7-seater cause u7,000 kusasala something. Singayizama but iminqaba ke sesingazama enye imoto ke. But nje let's ama document qali. First of all, let's get an approval first. Akinto ebaluleke nje ngeapproval. Ushengu say awuzama ukumsesha kwi-account yakhe. Sungibambe ngesandla. Kuluma kimi emahlebeni yami. Ungitshela ukuthi uyangithanda. Le ngoma imnandi. Noma ngakayazi nje. Brazo, I'm looking for a brand new car. Personal use, I have 250,000. You're very fine with me. Come here, so. There's a lot of cars for 249. You can get an i20.
ziningi imoto ongayithola ngo-250 vethu woza nje an i10 awuthatha inamba yami sobona operator kanjani but nje ziningi imoto ongayithola Tonono awu Tonono ayangishaya Monday. If I'm earning 11,000, have a temporary license, pay slip, which SUV vehicle? Zikhona. Yeah, zikhona. Let's ama documents wena sibone ihamba kanjani isimo sakho. Number yami kuyibhayo 064 709 2520. How does your trade-in work? It's very simple. We qholokazi you ngicela ungayi-accept i-request isendeke nge-mistake. Don't accept it. You firstly take pictures of your car. Ungishuthele ne-disc ungisendele. Then mina ngizo-evaluate imoto. Ngenza evaluation yemoto ngikutshela ukuthi kusele i-settlement engakanani and uthole engakanani. Emva kwalapho we will settle with the bank thina. We give you the new car that you want. We take leyo yakho thina. Simple. So ushutha nje ithombe zemoto yonke indawo, ushutha imoto. Bese ungishuthela i-disc. Kliye Nkosi yami ngilozi yokulunga. Kliye ushutha i-disc. Yabo. Ushutha i-disc hola. Udlamini bese umcheckile ukuthi kanjani into zakhe. Yazi ngicela uyibona ukuthi ushoti lokhu njani eyodwa. That's why ngayenza ushoti payslip e1. Kodwa yamso wakhona ushoti payslip. Mangakhe? Useless because manje yabo kuyimanje amadila amawuthwala lapha ebhodini. Amisho ukuthi ushoti payslip eyodwa. Uzoyisenda nini? Angamthole efonini lokho nje ngibe live ngiphume ngabo ngazoba live. But nje okay mfethu. Uba lo? Hayi uqiniso. But I need a car for Uber, something like a Toyota Starlet. Izodinga in. Are you employed or self-employed? Now I'm a Starlet ifethu. 279 cash prize. So ungasenda nje wena. Are you employed or self-employed? Inamba yami kuyibhayi uqolakazi 064 709 2520. Uma usebenza nje uhola 7,000 you do qualify to carry a car. Ngisendele nje ama documents akho wena. Uma uyisebenza ngisendele 6 months bank statement ID ne license and be able to make u15,000 kuyaphezulu ngenyanga. Kunjani Zoom? Ukuphi uphilana? Se office lakhe. Why unofuna ukudlala nami angidlali namhlanje bakithi. I'm not playing. We need to reach the target. Hey, sesidlale kakhulu target singereachile. Korea. Angazi ngiKorea lutho mina. Can't be me. It can't be me. Ngiyombulala ngaleze zami izandla. Ngiyombulala. Yeah madoda aweza ama documents. Nembuzo futhi ngizokwazi ukuyiphendula. Ngiyombulala ngaleze zami izandla lo. Ngiyombulala. I need a car halfway right. Yes, halfway. Number yami is on my bio user 064 709 2520. You send your documents, I operate your thing. I operate your car. I call you in to come and fetch your car.
But for a 7-seater, how much for a deposit, or there is no need for deposit? Kuba choice. A choice a client mfowethu, a choice a client. A deposit isiza ukunciphisa installment nje kuphela. So whether you put your deposit, whether you don't, it's all up to you. Futhi mina nje I actually don't suggest even a deposit. Thatha lo deposit uhambe ukhanda ngae garage. Ukuze umuntu yakhe izoba safe. Yabo. Angisiboni isidingo sayo. Ngiyambulala ngalezi zami za. Ngiyambulala. Inamba ikuyibhayo madoda, ikuyibhayo inamba. That's where you take the number and ungafika usend hi ku WhatsApp. Angiyuphenduli inkosi yami. Send the documents bese khana uthi hi. Send the documents first. Molo sithi. Mphatha ukubhorela. Abanguvala live ngoba ngathi imbuzo nisenayo. Questions are finished. Asivaleni manje. Tube sawubona mntakwethu. Uyaphila. Sharp ndoda uzani nePitoli uzoshutha. Uzoshuthani manje ePitoli? Kushuthwana ePitoli. Hayi bhuti sibo. Sawubona sheng. Uyaphila. Ngiyambulala ngalezi zami za. Ngiyambulala. Music video wakho udayisa imoto uyahlanya wena. Amgana. Yeah. Show me what me, my friend. Show me what me, my friend. So. Husband gang. You know what I'm eating a lot of ice cream? No, I need ice cream. I'm sorry. What's a Paul? So tell ngale kwakho. Oh show mommy. How's it show mommy? House. Wadlala ushe. Wadlala kamnandi. Wadlala ushe. I'll keep the top on the phone. When I nigga talk local laptop, I feel like na manje. Wadlala ushe. Wadlala kamnandi. Wadlala Ela soga. Sengayeka konke. Kuye. Ayikiphatha ngithanda njengale. Phela kuphatha ngithanda. Bahlala. Ngiyakwazi. Uxolo. Awungonyo. Iphuza nje sokunqofa.
Manje popular. Yini yakhe boy inkulu. Hawu. Yini yakhe no cheese emngena cheese. Uyifaka le double cheese wena siyezi. Awuzenze lokho mina. Nanku. Ngithe ukubili. Ngizoze i-double cheese langa zelapha ngoba ngithe ngicela kuma-Crystal 2. Yini mina kanje le single cheese. Phenga lapha betula. Oh, double cheese. Manje xa nisophuza ngomuntu wena. Iqwa ngayiphethe. Okay. Ka lapho petula lapho. Hey now even the show. Uze unengoma ushe uthanda ukudla. Hayi ngoba kunengoma. Bengithanga ngo right. Sengibonile bengilambile. Indalo bengiphethe. Ni right mina. Anginankinga. Abantu angangifuni ngalabo. Lelikhabisha abafana kakhulu. Be healthy. Wazi no health wena. Mangukhuza ngamagwinya ukhuzeki. Amagwinya sengayo. Mntawethu. Hello. Hello, Bongi. Hello Bongi. Vamos se detectar. Asishintsha nini? Ngani? Oh, amabheko. Asangani. Ngisalume kanye it's not like ike manje ke sengiyakhulu. Yeah. Oh. That's back. Ngona phezulu. Uzwabona. Ungaphezulu mina. Kade bekufanele asho eli. Washo leyo. Hayi siphelile. Ayisekho nje lebheka ngibuka nje kanje. Ngithenga ngisakuthembi bese ngithiwa ngisho unyakaza. Hayi cha mfethu ungihlukumezile empilweni. Ngisanganele. Hayi. Abiphi ijuice emnandi emhlabeni okudlula le. Ayi leba bekufikele nayo boy. Babefikele nami. Lo shuno nje kodwa yellow. Hayi khohle. Suka. Ngenzeni mama? Asikhulumela njalo. Ngiyahlafuna. Ngenzeni na? Vele.
Yabona udlala indima ufuna ngibe ngiyigumuncwe. Ngiyamanga ngeke ujim. Yothe ngisikindi zokujim. Sobona. Manje la. Azoyijim. Wenzani? Angufuni lokhu nje uthathe. Kabili. Manje wathinta iphethe. Cha ngizolithintithela lana. Ungathinti no cheese shem. Ngeke. Cheese ngizosebenzisa. Okay. Ngicela ukuthintithela inyakwazi. Ngibambela udla ngizofika yimi. Bona ubamba okwami kodwa utawufuna ukuthi ngibambe okwakho. Phela lana indoda yimi. Udakiwe. Uyahlanya uqhuqhuza no cheese manje. Na cheese into embi kanje. Ungena happy. Ikuphi la ungena khona? My God, isimali le. Ngiyabona telefoni. Isosi. Konke nesosi no anyanisi. Anyanisi. Sidla healthy kulezo zinto. Ngizongaphindi ngikuthengele mina mawusangana. Oh, ungaqala anyanisi mina. Mama ngifakele upelepele. Yini lokufaka udaba? Bayifake bona ngibatshela ukuthi bengafaki. Nami ke bafaka wona baje ngafaka. Okay, ngenzaba ngibe sawufaka upelepele. Ngabe safaka nje. Ngizongaphela. Ngaphela nawe. Anyanisi. Awe nyanisa. Yini lokuphetha le mayonnaise? Kabula. Ngifuna. Kontrata ke sinombe kokho. Start. Kabula phela cha mphethe ngapha. Thatha lesi. Oh, ngisaphela. Anzamathe wena. Thina sakhula simuncisa nidi kuswidi nasemakhaya. Kuthiwa ngimuncisi, ngiyasithatha mangifika enkomeni. Kuthiwa ngimuncisi, ngiyasithatha masifika kule nkomo. Ihambe inkomo. Masafika enkomeni, besithatha nganyanyamathe. Ngathi impilo ihamba kahle mfana amasudla ngestrong. Kanti lutho kuyadecline. Ngathi ngumisa uZulu yazi. Ngathi umisa izulu. Ngambona umisa izulu ehlibheka. Cha nje nginobukhosi like Awungeke. ngathi ngiyinkosi. Yani inkosi. Emashenge nje ephelele. We bazobavelela. Kodwa umsangano kanje. Awempini sothini. Empini sothini. Nami ngithanda lokho, ngithanda kube lunch 80% of the time. Sebenze 20. Yabo ngamnandi njani manje? Kodwa empini sothini. Empini yani manje? Uyaqonga. Unengoma ebhedayo. Hawu. Waqala ngifundisa ingoma. Wengane niyazi leyo ngoma. Waqala ngifundisa ingoma. Ethi ngiphupuza dane ngqawu. Wena uzophi ngoma ngazo? Aniyazi leyo ngoma empini sothini. Waqala ngifundisa ingoma. Ngiphupuza dane ngqawu. Aniyazi leyo ngoma empini sothini. Kulo bami.
Okay, niyayazi. Oh, Ulobani. Ulobani ngoma eTempini sothini. Bayiculela ingoma enjani? Ulobani. Okay, niyayazi. Ulobani. Ulo nothando hlophe. Yazi phela umculo bani. Aniyazi lethi ngiphuphusa thane ngichawula wafuna. Aniyazi. Wow. Ngitsheleni ukuthi aniyazi. Ngizwe ukuthi aniyazi. Awu impini sothene. Ngikwazi ukuyenza lo nto leyo. Oh, uhlala kanje masusu. Mina ngitshelile ngathi bekumele ufike early. Ibhado la kuvele ndethe. Ngikho late. Nama chips. Ngiwaficile. Awu impini sothene. Khona wami amanye ngakawathi. Hlala kanjena ke masusuthi. Awu impini sothene. Intercity City Line by goal. Bawufika ebusuku. Uma ngu-8 mina. Hamba sikhathi manje. Uba nona. 9, bofika ngo5. 75. Bofika ngo4. 5 4. Uhle kanti manje? Awuyitholi game. Amana ngiyayela. Kodwa ngiyahambile hona la. Uhleka lesi silima manje. Inani ebheko idlama usuhleka ngaka manje. Maze uhlekani? Yes, mina. Ngikhizo lo Jimenez. Ngiyo 80 kg. Ngiyabuza uma ngu-80 mina ushenga ubani? Mina ngazi ngo9. Uthi u-75. Hayibo. Ngilapho nje ko75 kanje. Ngihamba ocheka ngona. Bethi mina ngiyakwazi ukuyibona. Mangibuka nje sibuke nje ngiyabona. Lo 7. Mina mathamba asindayo. Futhi unciphile usu-74. Yeah, ngale walk nje khona ngikubuze yes. Yo, hey, awesome. Imnandi kwebhek. Awungazi ukuthi vele awuluzwanga ibhek lizo boy. Imnandi. Ngathi ngidabukela la. Ngiyakuzwela. Sanami. Yebo. Vele njani. Mafest la. Ngayazi. Ngazi. Yo, nasinanhleli. Awu empini sotheni. Abaya. Hey. Balile kanjani? Oh, usenza lithi sikandla. Ethanda ukuthi usibambe ijazi la. Ungakhulumi idla mfana. Yo. Awuzongihlekisa. Lana kusekhaya la. Ku-75. Awu, ngempela. Cha awubuke nje na. Wena usungahlulwa kubona 75. Bukisisa, Jones. Lo u75 noma singathini. Futhi bese ngibukisisa kahle lapha. Ngathi u60. Buka. Buka. 10 20 30 Hawu 40 lo. 40 50. Mina ngiyabona nje. Yo. Yathi ngiyabona ingane zami. U60. No. Noma twist usiyafana. 60. Yo. Shenge 89. Yenina uma ngu-80 mina u-89 ushenge. Ayikho lona. Phela 170. wena phela wena Ngiyanyela. phela bazona inwele zo20 kg. Udakiwe. Yeah, ile afro le. Thina nje sishanga ubhashathi. 70. Thina.
hamba lawo sohamba socheck sibeni socheck check elwani ke manje ukubheka ngiyakutshela into engiyibonayo Intaba na check ingculaza, check yabona ke hayi yabona we hayi Ngiyasaba. ushintsha nethopic awempini isotheni Ngizobuya nami lama. yayi wo futhi Ngiphathela ama test kusasa neza. Spec December kumele ngizazi madoda. Yeah. Yeah, unawo vele manje. Usunawo manje. awu vele mina ngizobeka Ngikhululeke ngithi hayi ukuthi usunayo njalo. vele ngicabanga ukuyele home affairs kusasa mavela umuntu vele obhizi Kusasa. cabanga ngiyofuna i-death certificate ngibhizi vele Kuyokwenzela. Ngibheka kodwa. ngifuna ukube ngiyithola ngifuna ngiyibona mina into zami ngifuna ube ngiqoqa into zami Kodwa singekho ungekho wena. Yona iyenze sele singaphuma isitifiketi sakho Ingekho. songasekho. esabani Saba lapha lesakho isitifiketi lesi. manje sinikwa bani kudizwa ngento zami ngoba ngingasekho Bambeke imazi zakho ukusebenza kanzima kwakho. ngifuna ukuyidlela mina lezo mali lezo ayiphume manje mina futhi abana umshwalense lo ukuphumula mina ecebo lethu ngizohamba ngihambe ngifike lesi sigaba sokuthenga ngicela imali yami manje Mina ngicabanga ukuya njengoba ngoba ku December manje. Ngiyile ama fridge nakhona. Ngithola ngilashisa ngicela bengifaka phakathi. Ngilala kancane phumula. phumule nje yazi sigowa through a lot policy khanda Mase ngenza ukuthi ngiyagodola bese ngiyacela ke. Ngishaya le yapahla leya. Nginenkipa. hayi nguye kancane Nginenkipa. Hayibo. Siyabandwa la. So bayaqedela lecebo lethu umbuke wapapa umbuke wapapa Shange sande siphongweni. soba ngishupa ngesokisi Bamba umoya yonke indawo. phela usukufana nomuntu bethu odecline ideal siphasile emuntu bethu usuke sebalile icommission kufa abantu aba4 Ngibulale. ya ngibulale 4 yabantu Sengigeze for Othi sengigeze for manje. bese uyavuka Ngiyacabanga mase vuka ineqala phansi la mgeze futhi hayi. uvuka sekugezile athi ngeke amandla amangaka Kade ngicela. ngikucela le ngikhipha kwicommission Nakhona ukuthi ugeze umuntu oyisidoda mfethu. ngicabanga Lokho ngempilo kuphendula kuyinkinga. Simela mphinde times 2 futhi. ingani yodwa nje uthandaza thini yena mase ibhizinisi lihamba kabi Bene stress nje ukuthi uthakela enzile. asithagetha akayishayi nje Ngaze ngigeze abantu kuleli sonto. ukhuleka thini Bagezanga. abantu basecebo lethu nithandaza nithini business mali phela Ngoba niqedela abantu. Umuntu usho ngephupho ukuthi ngase ngisindile baqedela. wakwasho kabi omunye usisi mfethu akusicobo lethu angisazi yini le funeral cover usifica sibambeka A ngihlala eMondlo mina yabo kunendawo kuthiwa ka A imoli yethu encane nje okay lapha sibamba ulayini sizothenga ilokhu njana ugesi ikhadi la gesi mana ngivalela yezwa mfethu so I think nabo bayishibizele emontweni yabo yesipana iyabonakala ukuthi vele I think omathole covers or funeral cover something like that Yeah. ophuma losishibizele uthi yasa sabantu abangaka imali yami yonke lena abahamba abantu yakwenza joke ngaphakathi kodwa ngiyasho ukuthi akulona ihlala lelo akulona ihlala lelo Angifuni mina. akulona nje ihlala lelo alingihlekisi nakancane Uyazi ukuthi uyazi. Ngoba ijulela ushela lento. uyazi la ukuthi futhi lokho khona phela sicishe sahlukanisa itokufela Ngicabanga. abese hlukanisa itokufela kuya kunenkani kuyagoroza hawu ngabe nje washo ngomela uphumule nje shenge nekuphapha kade waseniphila wazalwane nje
Baniyasho nje la nto. Uzophila. Uyakoloza ukuphumula. Umhlaba mubi. UNkulunkulu ufuna shesha niphumuze shenge. Yocula kahle nkosana ezolweni shenge. Niculeka ninamaphimbo engilozi. Badingeka lapha. Badingeka abantu. Kuyashoda nje. Sinamaphimbo engilozi shenge. Ufuna uNkulunkulu ashesha nigcine. Nisheshe nibuye. Aniphumuze. Ungaze nimoshela amaphimbo. Bagangile abantu nje. Umhlaba mubi. Awushoti biwana phane. Buza la Tracker mfethu, tracker. Uzalasho. Buza la usifisa. Shota phayiza. Thana ngeke. Imoto lokho ebusuku. Kuyinqindi incane yanganani? Ngilezi kuyawena. Mole incane mfana wami ngaya. Ngibona ngekemize kubambe ubhanka kubaleyo. Silethi sonke ngayipressa. Siyangena la khona egedini. Umdudula kahle. Ngiyazongena nayo. Mubi umhlaba. Na mina thasha jika udansa Sibona mubi umhlaba. Uma mele Udansa udansa. nithathe madoda. Baporekile abantu lezulwini. Niyodansa lezulwini. Badingeka abadanse lapha mfethu. Ninemdanso engilozi madoda. Uyadingeka baba, uyadingeka baba, uyadingeka baba. Sikhathi sakho sishayile manje. Sithunyiwe. Yo. Lela nangithi. Kanzami. uNkulunkulu angashesha nithathe abantu abami. Mubi umhlaba. Abekho njani abashaya inkondlo ezulwini manzini. Bayaleka. Udakiwe. Bayaleka nasezulwini. Siyashoda. Ngamnakho ezulwini sida. Siyashoda mfethu. Awubaningi abasezulwini. Sufikile umbiko mfethu. Khona sicela mfungo sezulwini. Khona oJobe ezulwini. Baningabi. Khona ofuza ezulwini. Khona oBright. But umanzini abekho. Na kanjani nasi abekho manzini. Ba right bengekho. Madleka madoda. Thathe. Umhlaba madoda. Umhlaba. uNkulunkulu ashesha nithathe madoda ngoba umhlaba mubi. Yozunone. Uzonona umhlaba. Kuthiwa banwetshiwe manje ezulwini. Abanwetshiwe ezulwini. Badingeka uyewanweka khona. uNkulunkulu asheshe aniphumuze madoda. Samele indlela ukuthi ubuyele. Ngaze konakale manje inkinga ezulwini lapha angaze keze khona wesifazane. Kunamadoda nezinsizwa oJacobe. kanti uma Bayafihla ngiyenzile abantu babo. zikhona izingane lapha babo Sara Awusala Phela bona makuthiwa ingelosi madlela. badlala ungahlephula lengelosi. Ungahlephula ungajejela mina Makuthiwa ingelosi usho abantu besifazane. ingilozi ntosimama Besilisa ingelosi. awucabanga nje kuthiwa nje uvumase ingilozi Mina yokuqala ngena ngaphi manje? sengiyasho nje uhlobo uyabona sinke ingilozi yesilist le kaSathane kuphela nakhona wakwazenza ingilozi uSathane wayiswe lezansi ingelosi abantu besifazane. Awukwazi ngathi ngiphelele nginjengoba nje ingelosi ingelosi manzini. ngilozi ushenge ngilozi usokalisa Ingelosi yazi. hayi no Edeben eJoburg. I was udo. Edeben eJoburg. ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ufuna ngithatheleni I was udo. unaphumuza Usala wenza uduty. ngasho kuphumuza uNkulunkulu mubu umhlaba yabona nje abadansa kanje abekho le hambani madleka hambani Hamba Mahleka. Hamba ndodana. Ha. Sekuyisikhathi indodana. Sekuyisikhathi ndodana. Yamkela ndodana, mamkeleni nani. Ukulandile ugogo. ulandela ugogo nje Hamba Jackson. Hamba Jackson. sabatha uhlaka lwakho Hamba Mahleka. Bese yavuma nathi yebo bakithi. Yebo. Siyabonana kwelizayo. Hamba. Uyibekile induku ebaba.
uyibeke ngoba ngiyibona kulelo bani uyibeke iphi induku mahleke lelo bandla libeka induku yo Awu yeah. bese yavuma ingilosi ithini Bomingelo sithi yebo bakithi. Yebo bakithi. Ungabusabuza yebo. ungabusangishiya Bebuze. Uyavuma sekuthathe manje. Yebo, bakithi. baze bekuthatha ngempela wazi kwahlale kuvumayo sure obheke yabona ungayishaya ezitayela phambi komdlali awudlexi ngikwenzayo kwani asebhenga kanjeni suba kwenzayo lama wa egcwala usonini nanini yogcwala ngayo engadala la engadala Ezakho zonke ingelosi baba. Uyambona usefundisa Ingelosi wena. Omandela phela bahambe ngayazi le dance. Useyaba bawazi ushulo vela phi lapha. Bakhomba kanje. Usiqedele ingelosi baba ngeke. ufuna zonke le ngilosi manje Ufuna ungishele intombazane mina. eyodwa Noma ungabathatha abafana. yo yasikwavuleka amaphaphu ngahle ngakhohlwa zinkinga Umkhwephe igcwele khona ezolweni. Umkhwepha igcwele ezolweni woza ndodana. Woza ndodana. Ezulwini abanambona. Ezulwini abanambona. Abangeni hlekisini esulwini. Umahleka kazi yazi. Hey madoda. ingilosi uvumana Hayibo. Kanjani manje? Wobani laba abaqhamuka bemphethe ezimhlophe yibo abasuka emhlabeni okuhlupheka omadleka bazobona inkosi yabo haleluya Yebo bakithi, igama yebo lenkosi bakithi. mali bonke Yebo bakithi, yebo bakithi, yebo. manje mufi ezulwini ufika uthini sikhulekile ekhaya uthini cela ungene ezulwini sathandaza umuntu Into ebomthanda ngayo nje uMadleka ukuthi uyofika ehlulu nekodima lapha enyonyoba. wow Sengena ngeyitayela. wabamba ku-fast lane kodwa Madleka uyabantu usebenza nezilimi kodwa kuthina obana uyayigulela Amadreda wangenike ezolweni. Uyokwenza njani? inkinga abanombona Leke lisala phansi. abanombona Sibeka lapha eceleni. ushoti abanombona ezulwini abanombona hambani imbolo ezulwini Umhlaba mubi. abanombona uNkulunkulu amhlaba uphumuze bafana wenzani umhlaba ungazinone nilunge kangaka ngihola ziholwa emhlophe emhlophe phambili ngiyatshela ke wena shoti bolo Supal, suthike lapha kulist. Supal, segama lakho. Labo ahambayo. abantu abahambayo akaboni usonini nanini encwadini engcwele awuveli Usefikile umdala uzolanda abantu bakhe. umhlaba awumuhle Uzolanda abantu bakhe manje. kubukeka sengathi uyakwaheli ke shoti mangibuka nje uyobray wamfana ngasho lokho uyothostwa Uqinisa kanje. uvele mncane Uqinisa kanje. uzoshesha nokuvuthwa bofaka lolu khuni la sathana bese liphuma la bese beliphinisa bakuthi fafa ngebarbecue nge-6 gun ubizwa ngebeef ke lapha ke hayi ngathi ngathola nemeyo ya nemeyo iperiperi uzababi yeah shoti peri fake nje la esifubeni kuma ribs qa ngidla ama ribs ababayi thola amaribs ababa ama ribs ka shoti sawubona uyaphila sikhona shoti
Washot. Uthuleleni mangithi uzoba nama-ribs wababayi. Yabona Eastern Cape. Uthuleleni mangithi ufuna ukufaka i-barbecue. Shoti udeserve imeyo mfana ne-barbecue. Ifake nje la kuma-ribs nakuyitayi. Ubilise kwani? Yeah, udinga ukubiliswa Ubiliswe. bese umthi pa. Ingane, hayi. Ngaze ngahleka osukwini. Awunangigqoka mfowethu wonke sami yiyo leyana yiyo. Uyayibonani? Ngikhuba amagama yakho nje. Hawu yiyo ngqo mfowethu wonke siyami. Hayi, Uyifuthi lelo suit ngekhapha. oh bivela. Angimazi, uyabe usesikoleni. Oh ya, uyosesipanini. Thithiza lapha ejuice. Ngade ikhamselana ngamakhamera zinontshebo. Walunye uhlanya nje kalolo Asangana lo yamfo. Awudle nama chips. Hayi, ngibe ngifuna ibhega ngisho ngiyeka. Awuyahlala ufuna ibhega. Uyagula. Akanomona. Barahaji phela ngabe la kimi. Ushintsha ubukeka usuvuthiwe ke shoti manje. Uzokufakela abantu abafikayo. Ha, nanza i-dessert iwela lapha. Bejabona ukuthi udrink. Amela kancane. Yo. I understand thina basimpofu siyothiwa custard shoot. Yeah, nwebani. Kuthiwa ngibiliseleni ishenge custard and a bit of a zungu. 2 spoons of a zungu with a caramel of a shenge. Hayi. A scoop of a shenge and the 2 spoons of a zungu. With a gang. Bakuvuzele phezu kambona. Marinate mfana. Angicela ukubona ushoti. Zombona. Ngake nganifanisa ngase Road Lodge. Kukuphi lapho? Ngiyazi. Yini le mpahle lapho? Ilodge bani le? Yiyo. Ushuthi yiyo. Ya ubona thina sisebenza ngakhona. Ya yiyo ne Road Lodge. Nanti. Ngizolala mina ngeke senangi. Kuyimanje vele ukuthi ngiyothi qhu. Ngithi kuyothi qhu kancane. Shoti bafuna ukubona, bathi bafuna ukubona shoti wazovela ngapha. Ukumaketha kanjani manje? Ayinahliziyo kabe yami namuhla. Athi giya usuke wagiya ngafanele. Bakwazeka. Mugiya ngafanele ziyakhala empilweni. Ushoti. Ngiyakwazi. Nike nibe serious ko. Ho, uyadlala ke wena. Anisebenzi yini? Hayi asisebenzi siya volunteer. Hey, sengisuthile manje. Ngiyabona sengithula yena. It's okay. Aze ngasuthe baphela amandla.
Wavumasa. Lama ships kanti washiyele no bebe ngwashiyele wena mina. Unyengelezi usiphekele Bawunyengelezi. ulozolo. Iyona into ozofuna ukuyenza uma ufika ezulwini leyo. Ufika usho njalo ethi uma ufika. Phela into ngafika uyisho le. Noma uthi unama-character amasha asezulwini. Asingawazi. Onyengelezi. Kanindi kolekela G-Wagon. Hey! G-Wagon. Unyengelezi usiphekele intibane. Ulozolo. Akudliwa-ke ezulwini, qeda manje. Shenga for starters Zungu for main meal. Naba ndosiphetela. Shenga for starters Zungu for main meal, Vumasa for dessert. Usijwayela nje kabi. Usijwayela kabi. Why kumele zidliwe? Sidliwe la. Why? In South Africa. Hi, Sibu. Really? Yeah, darling, how are you? How are you? At Mark_the_device, no Miss Zimbabwean. You good? Yep, I'm good. Nice hair. Thank you. Go on. See a fun play. You got we can, but probably whoop me. But let's go. Bazulu, let's go. Let's go. How do you say? Let's get together. Hlangane Mazulu. Hlangana is Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Manje kuhlangane Zulu phela soshaya yena lo muntu uthi Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Hi, how are you? Hi, Matthew. Hlangana Zulu. Hlangana Zulu. Hlangana. You also changed the You chair. also changed the chair. Yes, I did. I don't know why I'm reading now that I have this and I'm still getting used to it. Yes, I did. It wasn't comfortable. This one, it's comfortable. But then it doesn't, let me show you. This one, it doesn't have you see, it's just like this. Just Ooh, it's nice. It doesn't have like the back. So I have to put Okay, this. well, why Not Alexia talking. why Yes, Matthew. It is why is it a Bugatti chair? a Bugatti chair. Yeah. I think Yo, I saw a no. Bugatti. Bugatti. It's beautiful. No. It's just a normal chair. Oh, how many streaming chairs do you have? I wish I had Alexis. Oh, really, Matthew? I only have one. The other one is I not wish I had comfortable Alexia. anymore. It's Pagala San, man. Hey, Matthew, you can download it Yes. now. You can download it, Matthew. Tomorrow, guys. Tomorrow. Guys, 3 roses. I use ChatGPT. No, there's this. Chat GPT alert lol. Let me tell you, there's this app. The app I'm using is called Tickfinity. It's really simple. You just need another phone or maybe a computer. Thanks, Precious Full Score Heart on Fire Bay Growing Heart Cool Red Heart for sending the heart me gift. Thank you, Precious. It's the fucking spaghetti. Okay, spaghetti. Fucking spaghetti. Fucking spaghetti. Times 2, guys. Donuts. Yezwa-ke manje. Donuts. Ama-donuts-ke manje. Donuts. Times 2. Donuts and caps. Phakela sifaka nini? Mase kusinali.
It's called Please spell that app name. It's called Tikfinity, as in TIK and then Finity. FINITY. Amadonati manje izongizwa manje ngifuna ngithini? Faka namakhekhe. Indingeleza zamakhekhe. Indingeleza zamakhekhe. Indingeleza zamakhekhe. Close gift thing. Indingeleza zamakhekhe. Matthew with the level What up. is the app called? Thank you so much, Matthew. Hi, Lloyd. Please spell that app name. How are you, Lloyd? It's cool. Thanks, I am downloading the app. No problem. Good morning, Lloyd. You Good good? morning. And Matthew Dillon, aka Mad D, with a level up. Matthew with the level up. I'm okay. Just woke up. MOK Ju woke up. See, goodness, I don't know why I'm reading. Cools, now. is this you? Yes, Ini, it's me. It's me, Ini. Lloyd, you okay? Are you good? I think I need to put this in my laptop because if my phone goes off, it also goes off 0. It also goes off. Chai. What should I do? Display. Because if my phone goes off, it also goes off. Lord! Thank you so much, Peter. Oh, thank you for spoiling me. How? I don't know, what should I do? Thank you so much, Lord. Hlangane Mazulu, hlangane. Why don't you play the game? Why do you snipe on the last He just joined now, bro. Sis, boring game. Plus we can do whatever we want. Boring game. I will see you later. Okay, Matthew, thank you so much. We can do whatever we want. Let's go, Lloyd, with the freaking rat-tat-tat-tat-tat-tat-tat-tat-tat. Thank you, Ini. Thank you so much, Lloyd. Thank you. Hands true sniper. That's a boring game. Game play. Your game was boring. Game, da. We don't talk global. Wow. Game, high level rise. Guys, together on the glove chat. Glove together, chat. Glove together. Donuts and caps is 10-3. Glove together, chat. Guys, glove chat. Glove phambili. Hey miss. Malumekazi uza nayo umshana noma somkhanda phambili. No. Unayo umshana. Anguzwa mina. Uhleba uthini? Everyone tap the screen. Brian, don't laugh. Precious, thank you. Guys, 2 more roses, chat. Guys, 2 roses. Amayim, yes, Lloyd. Yes, thank you. Yes. Indugu. Thank you. He is asking if you have a child or you guys will bake together. Oh, you want us to bake a child together? Lloyd, thank you so much. Ini.
Ama-donuts and cakes. Thank you, Ini. Guys, we go together, guys. Time to chat. I fellow. Guys, doubles together. Ama-donuts and cakes bafetha sambeni. This is why I love you. Because guys, times 2, guys. Guys, can we not get 0? Can we not get 0? Can we not get 0, guys? AK37. Bukani ngitheni bebe 600 sike manje. Singabayeki. Let's go, Lloyd. Bafetha singabayeki. Thank you so much, Lloyd. Thank you so much. Hayi madoda ngeke singabayeki. Thank you so much. Oh, Lloyd, please, can you also send your heart to me, please? Twinkie Star, thank you. Hawu siyabayeka laba bantu. Makema kwangcono kwangena wena. Thanks, Lloyd Peter, for sending the heart we get. Thank you, Ini. And Oh, Lloyd Peter WMVP. but I should switch on. I should switch off the thing, the gift. But like, is it nice though to send it to everyone? Thanks, Lloyd Peter, for sending the Level Up Sparks gift. Hayi sizopopa ke induku sekhona kaMageba. Awu ndlunkulu. Akuhamba ubuye naye. Ngithumela amabhubesi ke manje. Hambani nibuye naye. Hamba ubuye naye Gebo. Hamba ubuye naye Gebo. Nangeqhela. Hamba ubuye naye Gebo. Awu suka. Ufuna senze umlimi. Ngizebona into engishoyo. Gebo akakazadlala madoda nizoke nizwe. Asambe Gebo. Ungabayeki hamba ubuye nawe. Ukuhlangana Zulu. Ungayeki. Enhlizweni yami. Imadoda niyabayeka nivele. Nibayeka kanjani abantu? Madoda. Sengijabule ngathi khona uGebo. Hawu cha, uzwe yami head. Cause you said we must play. We play the game. We didn't snipe. You said no, you guys, you are boring. You are sniping. Chen. I'm giving you last chance. Hi, Miss Cool. Love your hair. I'm giving you last chance. Thank you so much, Sina. Thank you so much for love. Lloyd, shout out to you. Thank you so much for giving us smoke. I love smoke. Gebo. Uyaphila yini kodwa ndlunkulu. Ndlovukazi. Awusibhonyele nangumuntu please. Sesidle kabili sesigibele ekhanda. Hello Gebo. Hello. Ugebo lokhethe hello. Shutha akangizwa la khona. Sweet lami themba lami. I'm okay. Sabonga bakithi asisakwazi. Angixobe nangomuntu Nkosi yami. Ndlunkulu uxobana nangomuntu. Usesigibele kakhulu ekhanda. Kanti uyazi ukuthi thina singamaphaki benduku. Hawu. Peter, thank you, bro. It's kind of difficult, but it's sexy. Zulu, it's sexy. I don't know. Lloyd, do you think Shona is sexy? Not like sexy, like, do you think Shona is romantic? Thank you, Lloyd. Guys, 3 more. Oh my goodness. Guys, 2 more roses, Chan. Zulu is the, oh no, not even. Zulu is the Zulu is the easiest language.
It's difficult. Shana It's ngumuntu. difficult. Please. Xhosa. And closer to Kosa. Wahala be. Uyasniper ku-speed lona emgade. Xhosa. Oh. I think Zulu it's not difficult. Xhosa it's more difficult because it has that too much. Guys, one more rose. Precious, thank you. Oh, guys, one more rose, Chad. See, now you don't have a rose, my love. Oh, guys, one rose. Ini. Akasekho mvalile. Ngithi mina usesidle kabili lo muntu, usesigibele ekhanda. Aningigxobela yena please. Imake ukugcina le esidlalayo. Animgcobe fast. Uya sniper ku times 2. Ku times 2 ya sniper so azamela ukubaleka. Azamela ukumbalekela kusase early nje. Mamani kanje. Sorathatha kabili kathathu. Asimgxobeni futhi. Ngezizwe kathathu. Hayi, suka hlangana Zulu. Money cans and donuts, guys. Caps and donuts. Don't forget to double tap the screen. Udinga in. A galaxy nyana. Mungayifaka manje kushaw times 2 izosgijimisa kakhulu. A galaxy nyana would do. Sasa times 2 nje. Singamenza phi? Yeah? Mphathi. Ngobese. Yeah. None. Simkhupeni madoda ngamiyeki. None. Itikala liseba church ekatha. Ikhalal sema church. Church ekatha. Ikhalal sema church ne hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church ne hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Mashanyo. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Lokulu. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Shanyo. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church hazaza bobo. Hazaza bosalako. Ikhalal sema church. Ikhalal sema church. Hazaza bobo. Hazaza. Ikhalal sema church. Awu. Kwani ngoma sasithanda? Yesha. Kwani ngoma sasithanda? Guys, everybody, can you tap the screen for me, please? Please, guys, can you tap the screen for me, please?
So guys, try your best to put the live at 120k. And then we start the reading, and by the time we finish, we reach 130. And that's it for the morning. Come guys. Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ekhaya Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ekhaya Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ekhaya Hawu ngikhohlwa ukubonga Nkosi yami sibonga kakhulu kaMageba Ndlovukazi Ndlunkulu usibhonyela nje lo yantombazana hayi bese sedelele kakhulu bese sichwenze mawala siyabonga kakhulu Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ngakho double tap screen siyamshadle ngama double taps lo muntu sibaningi kakhulu double tap nje screen sombulala ngenduku lo Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ekhaya How kuno times 3 uzayo ngicela ngama money gun nothing major money guns caps silwane Sibuka lenkinga sive wena silwane nake nangiholela ophathe kodwa nini nini 3 roses guys everybody send a rose ungakayisend ngicela ayisend let's reach the target Soshana ngomthakathi Soshana nsinkunzi ngomthakathi afethu 3 roses shoda 2 more roses ungakalisende utasende ungakalisende roses akalisende madoda nasikhathi siphela itarget madoda just roses guys just roses 2 nakho shoda 1 only 1 rose afethu itarget I reach ngesuthola speed singawurichanga ungakalisende rose ngicela lisende fast Thank you kaMageba. Okade ngisho kaMageba uthi siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kuleka kwabena sengiwasemeni nakho. Siyabonga kakhulu kuba nawe. Guys times 3 na ke manje. Asibalekeni ke manje. Sibalekeni. One glove ngicela ifake bese siyagijima mawala. Bese hawu ngihamba ngemanikani. Manikani madoda bafethu nansi iglove ikhona touch the glove donut on the glove caps on the glove money guns on the glove uya sniper lo muntu zama usibalekele mkhubheni madoda ama donuts kwiglove bafethu please time 3 uyaphela shit bafethu asamiyeka yezo madoda ngisho ubani nale akayidlaleli mfethu ukhona umuntu odlalayo ngiyambona igama lakho Junior ukhona umuntu odlalayo Saya esikoleni ngane zezungu sobonana lezi alright enjoy school be safe mina ndike le match Sibuka lenkinga sivelela sathi siyavela ekhaya ubana mali nje mfunani la Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ubana mali nje mfunani la Sibuka lenkinga asibafethu simkhupeni ngama double taps okungenani sathi sofela ekhaya Mfunani la Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ekhaya ubana mali nje mfunani la Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela ekhaya ubana mali nje mfunani la Sibuka lenkinga sivelela ekhaya sathi sofela esadliwe yezo
Sibuka lenkinga la kunobhuti omuhle lapho odlalayo. Double tap the screen guys, let's move. Usho njalo nimzwe? काली दिखा रहा है I'm worried ngosimo yazi bafethu. Yababona abanye banokuhamba babuye. Asibalekeni kusasemanje bafethu. Nemani igane eyodwa nje. Ngitheni ke sebeshayile bona yabi imani igane. Shaya imani igane kusasemanje nawe. Sibaleke kusase early. Nemani igane eyodwa singaphezulu kwakhe lo muntu. Mani igane. Zezungu nation. Ngiyaphuma kule match man. Ngiyaphuma kule match mina ngeke phela. Unene ndlewu. So alenkinga siyo. Haja. Ubana malinge ufuna la. So alenkinga siyo. Ubana malinge ufuna la. So alenkinga. Kuzele la ekhaya. Haja. Obana malinge ngifuna la. Sibuka afethu ama roses awu 10. Can anybody send 10 roses? Just 10 roses so reach target. Nina nince njalo une reach ma target leyo nje. 10 roses guys. 10 roses. Siyabonga Phumi. We are here. Kusho ama roses awu 8, awu 7. Ungakayisend irose ngicela isend reach target. Halfway ngingasasho la ngisebenza khona. Shota 1. Cheka kumakhabhodi fethu ama draw wonke. U-times 3 nake bafethu. Sisangamkhuba simthole lo muntu lo. Ngemani igani nje yodwa singafika khona manje. Hayi bengibuyela ma bengizodla nje. Bengifuna ngcoliswe ngapha sengikhathele ngcolise lami. Futhi ngumlungu esishaya. Nakho sibhonywa. Yazi ukuthi igalaxy eyodwa nje bingayilungisa yonke lento. Sibuka lenkinga sivela la. Ubana mali nje nifunani la. Sibuka lenkinga Ngikunzi mafethu wala. Peace. Abambela ngifuna ukucha. Ngisafuna ukuyolo kuzana ukuthi sifuna custom. Siya approve. Ozani uzothenga imoto nganza ukuthi ozani nizothenga izimoto. Mafethu, sendani ibhakela useshila umanzini omkhulu sendani ibhakela. Naka semuhle ku Priyan Scalon. Aka semuhle na Priyan Scalon. Sanibona guys, sanibona. Kuthema naphila ni right. Yabachama ngale. Ebhayisini. Yabachama ngale ebhayisini. Udala ushaya amaphoze esingawazi. Sanibona kanza kwethu uphilani lokho vamasa udayisa imoto khona la ka halfway nomanzini. Manzini ke ngeke utsopho kakhulu udayisa imoto nomzimba konke kanye. Sana nje sidayisa izimoto. Nami ngiyafisa kodwa uthi angifake business lakhe lokudayisa umzimba. Ala nifake ibhakela bafethu. Gcina wazayithola. Great. Yeah. Naku ngifuna lo muntu wrong. Yebo bakithi manje udayisa umzimba. Udayisa umzimba bafethu. But ningamtsheli my boy. Yazi ngizoyenza kanjani ukuze ngibone ukuthi ngiqinisile. Uthi mayifika la bese ngiyamkhumbuza ukuthi konje manzini udayisa imoto nana uzoyisholo yena.
kade ezame lokho efuna ungifaka lebhizinisi lakhe lomzimba yabo. Manje ke awu kanza kwezi nakho ukudliwa uzungu manje lana ngiyamremechisa ngenkani thembe nina la mina ngiyanethemba Zungu Nation ngiyanethenga hlanganani Zungu Nation hlanganani Zungu Nation mnenebule fana mnenebule Bana mazini abantu abanakile mfethu ayikho lo nto ngathi siwina mana mazini hayi uyadliwa manje mana mazini ungakhuluma kholezo uyadliwa mana mfuna uhlelo sidayise imoto nani umzimba ayinalutho nje awunalutho kwenzakale bafacela ukubuza uma ngabe iscore sami sithi 659 ama TransUnion 611 ama Experience 659 ngayithola imoto uright kakhulu wena thatha inamba kwi-bio thatha nje inamba kwi-bio operate ungisendele ama document senze something bekathetha ngawo ubethi njani lo engijwayela kabi ama roses amabili madoda 2 roses would do 2 roses would do guys last one unayo Corolla Cross nansi phambi kwami nansi XR hybrid sebenza la ngogesi bethi ngidayisa umzimba ama lokho njani bafethi imani gane yodwa ngasenzela umehluko la just one money gun would do pleasures for us one money gun unless you one last more I need you by my dog hekisa sasa maswiti hekisa my dog hekisa Diwali usibonye impela kugadiwani mali yomzimba angibizi uthola inbox nje Thank you, Mr. Zungu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. usidla impela kugadiwani angibizi ngibe 2000 about 2000 ngiyogona sengiyikhehla I need you I need you House kodwa mayengeze ebusuku angeke abuye mayengeze ebusuku angeke abuye mayengeze nje ebusuku ebusuku angeke abuye Yeah, guys, badinga imoto njalo. Don't forget to inbox me. Take the number on my bio. Operate with me. Let's operate something. Awuyikhiphe uphinde uyifake futhi ngifuna ukuzogcina.
Ngikhipha ngifakani manje? Ini? Ngakubhoncula.